Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke izindawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithambiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela le channel, cindezela subscribe, thokozela le video. Wembukeli, amaphoyisa ahlenga umnikazi wesitolo ongokufika kuleli wase-Ethiopia kuyizakhamuzi besithukuthele ziganunabo emva kokuthola kwesidumbu sengane efrijini yakhe lokufika esifundazweni saseLimpopo. Kubi kokuthi le ngane ibisiduka isikhathi eside ingaziyo ukuthi ikuphi, kanti bekusolakala ukuthi le ngane yagcina ukubona ixoxa naye lo umsolwa. Kuthe uma umphakathi uphuma enqini ungena ngesicabha esakhiweni lapho khona okudayisa khona umsolwa, ubese usithela kwesidumbu esiqandisini simbozwe ngenyama. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho ku-comment section belana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.